Hello, somebody. Nginxusa ekuseni ukuhlanganyela nabazalwane bonke le video ezofinyelela kubo. Kunento esenhlizweni yami, nginxusa ukuthi sihlanganyele or ngishere kanye nabo. Le nto le ulicebo likaNkulunkulu ukuthi ifinyelele kubazalwane bonke, le video ezofinyelela kubo. uNkulunkulu kulesi sikhathi njengamanje uhlela ibandla lakhe njengempi, uyalihlomisa, uyalikhulisa, uyaliqinisa, uyalivuselela, ulibuyisela kwiphozishini yalo yamandla negunya, uyalikhazimulisa, uyaligcwala cause lisempini yokugcina. Indulela ukubuya kukaJesu manje amasotsha asezulwini kumele kube abantu abakhiwe nabahlonyisiwe, naba-strong, nabangahluleki, nabahlula konke. Manje kunalento khona enhlizweni yami part kaNkulunkulu yokuhlomisa ibandla ukuba libe kuleyo position. Okukhona incwadi yabase-Efesu chapter 6 verse 10. La uPhawuli ebhalela ibandla lase-Efesu ethi elokugcina, qinani eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. Uma uzofunda ngezansi uzobona ukuthi usazokhuluma ngempi abakuyo noma abazobhekana nayo. Le mpi ubala imimoya ebusa kanye noSathane athi isemkhathini, aphinde abale imimoya kaSathane engekho emkhathini, abiza ngokuthi ababusi, ebusa phezu kwama-continent, ebusa phezu kwama-country, ebusa phezu kwezigodi namadolobha nemizi, ebusa phezu kwabantu abahlukene, nebusa phakathi kwethu around la sikhona. Ayibiza ngokuthi amandla, ayibiza ngokuthi ababusi, ayibiza ngamagama ahlukeneyo ngokwamandla ney'khundla zayo. Le mimoya le ihola uSathane, lo Sathane ozothi kuyo kulamavesi alandelayo uthi unamaqhinga. Le mimoya or lempi abazalwane ababhekene nayo iholwa umholi onamaqhinga, onamandla namaqhinga, kodwa kakhulu unamaqhinga. Manje ukuze abazalwane bekwazi ukumahlula, bekwazi ukumnqoba, bekwazi ukungahlulwa wuye, bekwazi ukuma nokuzabalaza, uPhawuli uyabahlomisa, uyabambulela ngalesi sitha, aphinde abambulele ngabayikho nabanakho ongabenza ukuthi babe strong, baqine, bakholwe, bame, bakwazi ukumelana nalesi sitha. Uthi-ke indawo engifuna sibheke elokugcina, qinani eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. Umethe lokugcina, uPhawulos ebhale ngezinto ey'ningi la abazalwane adinga ukuthi bazazi njengomuntu mhlasimpe ongasezokubuyela kubo or asezovelelwa isimo somenza ukuthi angabheka sababikho emhlabeni or angezukukwazi ukufinyelela kubo. Wababhalela izinto ey'ningi njengabazalwane indlela yokuphila, ukuthi bazazi ukuthi bangobani, banani. Bathi manje kuseshaya ikhonkwane ubanika elokugcina manje. Lezi zinto ade batshela zona. Uthi elokugcina, qinani eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. Into yokuqala engifuna siyibheke la ukuthi uPhawuli ngeke esho ukuthi qina entweni ongenayo. La uqonda ukusivezela ukuthi umethi qinani eNkosini nasemandleni ayo amakhulu, uqonda ukusitshela ukuthi ibandla umzalwane ngamunye emoyeni wakhe khona iNkosi. Number 2, onamandla amakhulu
enkosi asemoyeni womzalwane. Manje uPawulu akasho ukuthi laba abazalwane ababhalelayo ababe nenkosi, ababe namandla amakhulu. Ubabhalela njengabantu abanenkosi nabanamandla amakhulu okumele baqine kuyo, baqine nakuwo. Into engifuna sibheke la, abazalwane abahluleki ngoba beshoda ngenkosi or beshoda ngamandla. Behluleka ngenxa yokuthi bengazazi ukuthi banoNkulunkulu, banenkosi emoyeni wabo, futhi banamandla amakhulu. Yingakho lithi iBhayibheli, abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Umethi uNkulunkulu abantu bami, laba bantu abakaNkulunkulu, bathi batholakala bayabhubha. Ababhubhi ngoba bengenaye uNkulunkulu, ababhubhi ngoba bengesibo abakaNkulunkulu. Yingakho ethi uNkulunkulu abantu bami. Kusho ukuthi laba bantu noma bebhubha abakaNkulunkulu, babhubha noma bengabakaNkulunkulu. Into ebenza ukuthi babhubhe noma bengabakaNkulunkulu noma benoNkulunkulu onamandla, uthi ingenxa yokuswela ulwazi. Le nto eyayenzeka ku-Israyeli ile nto eyenzeka namanje. Kuke kwangiphatha kabi ngifunde enye incwadi yomunye umzalwane osesindisiwe owayekade eyi-Satanist or eyisisebenzi sikaSathane. Uthi besikwazi ukusesha ukuthi umuntu unamandla angakanani. Wonke umuntu ongakholwa besikwazi ukusesha amandla akhe ukuthi angakanani. Uthi amandla besikwazi umuntu besingakwazi ukumsesha ukuthi unamandla angakanani umuntu osindisiwe, because besithola ukuthi unamandla angenawo umkhawulo. Kodwa bonke abanye abantu besikwazi ukubasesha amandla abo, sibathole ukuthi usibanibani unamandla angako, usibanibani unamandla angako. Kodwa uma sifika osindisiwe besingakwazi ukusesha amandla akhe ngoba besithola ukuthi amandla akhe awasesheki, awalinganiseki, awanawo umkhawulo. Kodwa into ebuhlungu engayizwa uthi noma umzalwane amandla akhe bengasesheki, benamandla angenawo umkhawulo, besikwazi ukumhlasela. Abanye bebekwazi ngisho ukubahlula because noma bebenamandla angenamkhawulo, kodwa abazalwane bebengazi ukuthi sinamandla amakhulu, sinamandla angenamkhawulo. Into eyenza ukuthi umzalwane engawazi lamandla ukuthi unawo nokuthi awanamkhawulo, makhulu amandla anawo, ukuthi lamandla awekho enyameni, awekho emphefumulweni. Izinto ey'senyameni ney'semphefumulweni umuntu uyakwazi ukuzazi through ama-senses. Manje izinto ey'semoyeni awuzazi through ama-senses, awuzizwa through ama-senses, awuy'boni ngamehlo, awuy'phathi ngezandla bese uyazazi, uzazi through izwi likaNkulunkulu. Uma ufuna ukwazi ukuthi uyini, unani emoyeni, akumele leyo nto uyazi through ama-senses, uyibone through ama-senses. Kumele uyazi through izwi likaNkulunkulu, ngoba izwi likaNkulunkulu ilona eliyisibuko sezinto ey'semoyeni wakho, eliyisibuko somoya wakho. Uma ufuna ukwazi umoya wakho ukuthi unjani nokuthi umoya wakho unani, kumele uhambe uyobuka ezwini likaNkulunkulu, bese uyamukela leyo nto ngezwi likaNkulunkulu noma ungayizwa emphefumulweni nasemzimbeni wakho, ngoba ngeke uyizwe ngama-senses ngoba ayikho emphefumulweni nasemzimbeni. Izinto zizwa ngama-senses akho, izinto ey'semphefumulweni ney'semzimbeni wakho. Ngike ngenza imangaliso kwezinye iy'ndawo ezahlukeneyo ngizenza ngamandla kaNkulunkulu ngingawezwa ngoba bengancikile emandleni asemphefumulweni nasemzimbeni engikwazi ukuwezwa ngama-senses. Kodwa ngatshela abantu ukuthi nizobona imihlola, nizobona iy'mangaliso, nizobona izinto. And kulezo ndawo abantu babekhululwa, abantu amadimoni manifest, abantu bebanjwa, abantu bebaleka, abantu kwenzeka izinto, kwenzeka iy'mangaliso ey'nkulu befakaza ngamandla ayengaveli enyameni yami, ayengaveli emphefumulweni wami, amandla engangingawezwa, kodwa amandla engangazi ukuthi nginawo through izwi likaNkulunkulu. Le nto yokulazi leyo nto leyo kuyangiqinisa, kungenza ngingasabi lutho, kungenza ngibe nesibindi, kungenza ngikhulume ngazi ukuthi kuzokwenzakalani because already inkosi nginayo, already amandla nginayo. IBhayibheli uma lingitshela ukuthi angenza into ethile lisuke lazi ukuthi alincikile emandleni engiwezwayo asenyameni yami, emphefumulweni yami,
but lisuke lincike emandleni enginawo emoyeni. La mandla akhona noma ngingawezwa, akhona njalo. Whether enyameni ngi-weak, emoyeni ngi-strong. Whether enyameni angizwa lutho, emoyeni nginamandla kaNkulunkulu amakhulu. La mandla amakhulu ngawo angihlulwa lutho ngawo. Ingakho ethi uPhawuli, nginamandla okwenza konke ngaye. UKristu umzalwane unamandla okwenza konke. Ayikho into eshiwo iBhayibheli elithi umzalwane akayenze angeke akwazi ukuyenza ngamandla asemoyeni wakhe uKristu umzalwane. Ngakho namhlanje lento efuna sibheke ukuthi umzalwane, njengoba uNkulunkulu ebeke ibandla, ebeka umzalwane la emhlabeni, akabekile umuntu ukuthi adabukise, akhalelwe, abe nehloni, abe nehlazo. No, umzalwane umuntu oyingozi. Even umbuso obumnyama namadimoni ayakwazi lokho. Kuphela wafuna abazalwane bekwazi, ngoba bayazi ukuthi uma bengase bezazi lezi zinto abaziyizo emoyeni nabanazo emoyeni, bazoba bold, bazoba strong, ngeke besabe lutho, bazokwenza konke, ngeke bahlulwe lutho. They will be powerful abazalwane, ngenxa yokuthi bazoqina enkosini nasemandleni, ngoba bazokwazi ukuthi enkosini mina noma nginga-weak enyameni, but emoyeni nginenkosi, nginamandla amakhulu kaNkulunkulu. And uma ufunda incwadi kubo kwabase-Efesu uchapter 1, uNkulunkulu kade ekhuluma, uPhawuli bekhuluma nalo ibandla lase-Efesu ethi ekhanyiswa amehlo ey'nhliziyo zabo, okuqonda kwabo, ukuze bazi incebo uNkulunkulu anabo for abangcwele. Number 2, bazi ifa uNkulunkulu anabo for abangcwele. Number 3, abesethi bazi ubukhulu bamandla uNkulunkulu anabo for thina esikholwayo. uNkulunkulu unamandla amakhulu lapha emoyeni wethu. Emoyeni wethu bazalwane, unamandla amakhulu for thina esikholwayo. Kunamandla amakhulu uNkulunkulu anawo. And uma liqhubeka lithi nalawo mandla yiwo la avusa uJesu kwabafileyo, uNkulunkulu wamhlalisa ngakwesinene sakhe. The same power avusa uJesu kwabafileyo is the same power uNkulunkulu anawo amakhulu for umzalwane osindisiwe, for ikholwa. Ngakho ikholwa lilindele ukuthi lenze izinto umuntu angeke azenze ngamandla akhe enyama, ngoba lincike hhayi emandleni alo enyama, lincike lapha emoyeni, la kukhona khona amandla kaNkulunkulu amakhulu, la kukhona khona amandla okwenza konke, la kukhona khona amandla okungahlulwa lutho, la kukhona khona amandla angenza noma yini, amandla avusa abafile, amandla amakhulu. La mandla yiwo la mandla uJesu abenawo la emhlabeni, obekwazi ukukhuluma kuwo umoya nolwandle kuthule, obekhuluma kubantu abafileyo bavuke, obekhuluma emadimoni aphume, obebeka izandla phezu kwabagulayo, izifo zincibilike, zinyamalale, baphulukiswe. Is the same power alapha empilweni komzalwane emoyeni. Is the same power uNkulunkulu anawo for umzalwane. Is the same power alapha kumzalwane emoyeni. Okumele umzalwane ayazi lento lena, ukuze umzalwane azoqina kuwo la mandla, azoqina kuyo le nkosi lapha emoyeni. Umzalwane uma engazazi lezi zinto uzoba strong, ngeke asabe lutho, uzokholwa, ngoba ukwazi kuzomlethela ukukholwa. Kuzomenza ukuthi umzalwane noma e-weak enyameni, kodwa abe nethemba, ngoba uyazi ukuthi angincikile emandleni enyama, angincikile enyameni, ngincike emoyeni. Emoyeni nginamandla. Whether uyawezwa la mandla khona emoyeni, whether weak enyameni, la mandla khona emoyeni. Uma ungase uncike emoyeni, ungenza izinto ubu-weak enyameni. Ingakho lithi iBhayibheli, o-weak akathi mstrong. Kanjani ukuthi u-weak enyameni but emoyeni unamandla amakhulu, emoyeni unamandla kaNkulunkulu, emoyeni unenkosi laphana. Umzalwane umuntu ohlale powerful every day, every time, even e-weak enyameni u-powerful, because emoyeni kunamandla amakhulu every time ahlale khona la mandla la. Ingakho-ke so mina ngifuna sibheke lento ukuthi umzalwane, lithi iBhayibheli, akaqine enkosini nasemandleni ayakhulu. Ngeke lisho ukuthi qine entweni ongenayo. Emoyeni wena unenkosi, emoyeni wena unamandla amakhulu kaNkulunkulu. Ngakho umzalwane kumele ayazi lento bese qina kuyo. Number 2, kumele uma ufuna ukubona ukuthi unani emoyeni, kumele ubuke ukuthi izwi likaNkulunkulu lidimanda or likhomanda ukuthi wenze ini. Umuntu uma eproducer into ethile, uyabhala ngaphandle ukuthi le product yakhe abantu abazoyithenga kumele balindele ukuthi izobenza bebe mpofu, babe kahle, bebe soft.
ngeke abhale ama-demands ngaphandle engayifakanga ithako ngenkathi eyakha le product. Uma ufuna ukwazi ukuthi le product yakhiwe kanjani, buka ama-demands angaphandle. Uma ufuna ukwazi ukuthi umzalwane wakhiwe kanjani unani, buka ama-demands abhaliwe ezweni kaNkulunkulu, ama-command ukuthi umzalwane akawenze. Umzalwane utshela ukuthi akenze izinto obonayo ukuthi zingaphezu kwamandla omuntu. Lokho kusitshela ukuthi umzalwane emoyeni udalwe waba ngaphezu kwamandla omuntu, udalwe waba nezinto engaphezu kwamandla omuntu. Ngakho lawo ma-demands nalawo ma-command aqonda ukusitshela ukuthi wena ubani lapha emoyeni, unani emoyeni, nkani uNkulunkulu ekudala kabusha ekuxova, wakuxova kanjani, wafaka ziphi ithako. Manje uma ebeka ama-demand kule product usuke etshela abantu ukuthi abalindeleni kule product, ngoba lezo zinto ngenkathi eyidala le product kabusha lapha emoyeni wayifaka ithako, wafaka nazo zonke izinto ey'dingakalayo, nawo wonke amandla ukuthi abantu uma bekholwa yilowo mzalwane, lezo zinto uNkulunkulu ayidimandile nayikhomandile kulowo mzalwane zizobonakala ey'mpilweni zalabo bantu labo. Ngakho bazalwane, ngiqonda ukusho ukuthi lapha emoyeni wakho, I don't care whether uyawezwa la mandla, I don't care whether uyawabona la mandla, I don't care whether uyawafela amandla, as long you are a child of God, umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. I want to tell you manje emini ukuthi ena lapha emoyeni wakho kunenkosi, lapha emoyeni wakho kunamandla amakhulu kaNkulunkulu, and uma unalezo zinto uzazi, uzoqina, uzoba strong, angeke unyakazise lutho, ngeke usabe lutho. Ayikho into engamelana nawe, ayikho into engakwahlula, ayikho into ongeke ukwazi ukuyenza, ngoba uncikile emandleni akho enyama, uncike lapha emoyeni wakho emandleni kaNkulunkulu. Ngakho umzalwane unamandla amakhulu kaNkulunkulu. Ile nto ngifuna siyazi ekuseni ukuthi nomethe isimo odlula kuso, nomethe inkinga odlula kuyo, nomethe ama-challenge odlula kuyo, ngifuna wazi ukuthi unamandla amakhulu lapha emoyeni, and la mandla la awakuvimbi ukuthi ungangeni ey'meni, kodwa kwenza ukuthi uma usungenile emeni ukwazi ukuyithwala, ukwazi ukuyixazulula, ukwazi ukubhekana nazo, ukwazi ukumelana nazo. Unamandla amakhulu, ungakwazi ukwenza yonke into wena. Uyakwazi ukuba phezulu, uyakwazi ukuba phansi, unamandla okwenza konke lokho ngayo okuqinisayo lapha emoyeni. Wena uNkulunkulu okuqinisayo, unamandla amakhulu lapha emoyeni. You can do whatever izwi likaNkulunkulu elikutshela ukuthi kwenze. You can forgive abantu abakonile noma kungathiwa bakone kangakanani. Ngawakho amandla ngeke ukwazi ukwenza, but ngamandla asemoyeni wakho you can forgive bonke abantu abakonile. Laphana you can heal the sick, you can speak emademonini akulalela aphume ngenxa yamandla asemoyeni wakho. You can solve problems, you can change izimo, you can be a solution kubantu abaningi. Ungaba ukukhanya kwezwe wena endaweni ophila kuyo, ungaba usawuti omhlaba wena endaweni okuyo. Why? Ngamandla asemoyeni wakho. You can overcome izitha zonke, you can help abantu noma kuziphi iy'nkinga nezimo izipho ababhekene nazo. Why? Hhayi ngamandla asenyameni yakho wazwayo, ngamandla asemoyeni wakho ashiwo yizwi likaNkulunkulu. You have to depend ezweni likaNkulunkulu, ungahambi ngama-senses akho, uhambe ngento eshiwo izwi likaNkulunkulu, because izwi likaNkulunkulu liqinisile, likhuluma ngezinto ongayiboni ey'ngekho emasensizini enyama, kodwa ey'khona emoyeni wakho ey'bekwe uNkulunkulu. Manje uma uzohamba ama-senses akho uzoduka, ngoba kunezinto ongeke uzazi ngama-senses eyisemoyeni okumele uzazi ngesambulo sikaNkulunkulu, kuyizwi likaNkulunkulu. Ngakho isambulo sikaNkulunkulu siyisibuko sikamoya ukuthi emoyeni unjani, unani. Uma uzokholwa izwi likaNkulunkulu uzobe ukholwa yiqiniso lezinto oyizo nonazo lapha emoyeni. Emoyeni ngifuna ukukutshela ukuthi as long umntwana kaNkulunkulu, I don't care njengamanje ucashiphi, I don't care ukuthi uhluleke kangakanani, I don't care yini izinto ezikubambile, but ekuseni nginaphathelena kulo mlayezo ukuthi wena unamandla amakhulu lapha emoyeni. Le nto ekubambile ikubambe ngoba ungazi, le nto ekwahlula ikuhlula ngoba ungazi. But today if you can get le knowledge le, bese ukholwa yiyo, usukume, you can overcome that circumstances, you can overcome lezi zimpo obhekene nazo, you can overcome lawo mademoni, you can overcome lezo yilingo, you can overcome lawo ma-addictions, you can overcome lezo zone, you can overcome lezo zifo nokugula, you can overcome lawo mademoni, you can overcome lezo inselelo, you can open the doors. Ungakwazi ukunqamula leyo mgoqo laleyo ivale ivalekile zivuleke. Ungakwazi ukudimanda izinto, ukhomanda izinto zize kuwe. Ungakwazi ukuhlula zonke amandla obumnyama nezinto obhekene nazo. Unamandla kaNkulunkulu laphana emoyeni. Ile nto engifuna ukuthi bazalwane siyazi emini ukuthi umzalwane akasiyo, uNkulunkulu akasibekelanga ukuthi la emhlabeni sihluleke, sidabukelwe, sibe nehloni, sibe nehlazo. No, umzalwane kumele kube umuntu onesibindi, obold. Ingakho ethi uPawule, anginawo amahloni ngevangeli, abesethi lingamandla kaNkulunkulu
lingamandla kaNkulunkulu kube yinsindiso kokholwayo. Umzalwane onevangeli, umzalwane unezinto kaNkulunkulu okumele engabi namahloni nazo. Empeleni umzalwane kumele abantu bamgxeke bakhulume kabi ngaye, kodwa ekugcineni kusasa kumele babuyele kuye uma sebeney'nkinga esebehambe iy'ndawo zonke zangaxazululeka, babuyele kuye lo mzalwane because umzalwane unamandla ukunabo bonke la bantu abangamathimba omhlaba. Uma sebeze kuye baze endaweni yokugcina, lezo nkinga kumele y'xazululeke, lezo zimpi kumele y'nqotshwe, lezo zifo kumele y'lapheke, lawo madimoni kumele aphume. Kumele bazi ukuthi umzalwane noma bangalwa naye bamgxeke, ekugcineni kosuku bazi ukuthi uyena okukhanya kwezwe, uyena osawuti omhlaba, uyena oyithemba nesixazululo sabantu la emhlabeni. UNkulunkulu usibekele ukuthi sibe siyixazululo, ubekele ukuthi simkhazimulise, usibekele ukuthi sishintshe umhlaba, usibekele ukuthi sibe lusizo la emhlabeni, usibekele ukuthi siyolisa umhlaba, usibekele ukuthi sikhanyisele abantu, usibekele ukuthi sisize abantu ey'nkingeni nasengxenyeni zabo. Sikhonela lapha emhlabeni ukuzokhazimula, hhayi ukuzokhala nokuzophathana, hhayi nokuzohlupheka, hhayi ukuzoba inhlekisa la emhlabeni. Sikhonela la emhlabeni ukuzokhombisa inkazimulo kaNkulunkulu nokuzoqhuba umsebenzi kaJesu, nokuzokhombisa ukuthi uNkulunkulu mkhulu kangakanani. Ngakho umzalwane engayenza yonke leyo nto ngoba emoyeni unamandla amakhulu kaNkulunkulu okwenza zonke izinto ey'shiwo izwi likaNkulunkulu, nokungahlulwa lutho nokwenza konke. In Jesus' name.